Wengane yakwethu uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wengane zakwethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la finyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wengane zakwethu la esibheka khona izinto ezenzakalayo laphana ey'nkundleni zokuxhumana ey'thinta uMaskandi laphana. uZanefa Ngidi laphana ungumculi kaMaskandi, amazwi akhe alumelayo awabhekise kwigcoka elisha adala ukuthi abantu ey'nkundleni zokuxhumana bamthuke laphana wengane zakwethu. uZanefa Ngidi ubhale kanje uthe, siyabonga Mthandeni ugcine uvumile ukuthi uKhuzani uyinkosi. Ukuvuma ukuthi akuqashe yikho ukugoba uphondo. Lokhu kubhalwe uZanefa Ngidi laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Ibe sehlukana phakathi-ke imibono laphana kubalandeli laphana wengane zakwethu. uSigqila Somona Ndlovu uthe, akekho umuntu ozothenga umculo wakho, hamba uyokwenza i-security grade C, ayikho lento yakho. uMahlabela phambili sibheka omunye laphana ubani lo uze ngubane uthe, kuyafana akakuqashi uKhuzani nalamaphosti yakho akawaboni. Ubani lo ake ngithathe lona ukugcina uMbhekeni Ndlovu uthe, Wengidi umculo wakho uyawulalela o udelela thina. Bafowethu basho kanjalo abantu laphana kuma-comment emva kokuthi babone iphosti kaZanefa Ngidi laphana edala lapha igcoka elisha. Wengane yasekhaya ngiyacela ukwenza okulungile laphana wengane yakwethu, ucindezele subscribe, ucindezele nebhele ukuze uzothola njalo ama-notification uma siphosta ividiyo. Siyichanele